Tá, vamos ganhar, vamos ganhar. Nasi ingane thina sifulele ukuthi abantu abaqashwa kulelizwe kodwa emveni kwalokho la baqashwa khona bayaxhashazwa being traumatized being used sokuma msubhala ufoko nje ngoba inkulumo lena ngiyona ubhala ufoko kunabaphathi la hapo babizeka babizeka ukuthi abantu that's why lokhu ngikhuluma nawe nje ngisimela kunabaphathi so ufuna ukwehlisa umoya awukho manje wehlisa lana ngizile mina uzoqabulana nani so umsisibo iyangani abaphathi bangale bayetha bala ngizale bona abaphathi ubala uphethe yakhe ubala umsuni lo ngeke zayenza lo ngiyajabula mafuthi abantu bakuthi abamnyama ushutile ngizolunga ngoba sikwazi ukuxhashazwa amakula egameni esebenzisa abanye abantu abamnyama kuthiwa no-HR yebo kunabantwana la kade bengikhabela bathi ba-more than 50 abalisejwe unlawfully and bakulisejwa kwabo basayinisa iy'ncwadi ebeni baqashwa baziwe ukuthi nomusikh abanye abanabo ngiyangizwa yini mafowethu manje-ke iy'khala zami zilwe ngephi asili nhlobo kodwa sifuna into eqondile ufuna uku-understanda mina ukuthi kwenzakalani ngalezi ngane ngoba sikhathele iy'ngane ezinye zabona ziyalokhunja ziyapanswa la ziyariphotha amakhamera ekhona kuphikwe ezinye kuyalala nazo lapha yabona nangazade ziyisholo zona so-ke manje-ke
uDepartment of Labour mayifika la yenza i-inspector bakwa-Labour la bafike begwazelwe imali emveni kwalokho aphuma umuntu esexegisa uthayile yonke lesi-right. So manje-ke ngizofuna mina into clear. I'm glad that ngifika abantu abamnyama efemini ephethwe amakula ke asebenzisa abantu abamnyama njengethuluzi. Shonile nina ukuthi kwenzakalani la ngithi iqiniso lodwa neqiniso lonke ukuthi lezi ngane zakithi lezi ey'vele zalapha isitaha kwenzakalani ngazo. Cela nikhulume. Kanjena ke uMasingwane. We-HR administrator so administrate siphethe. Ngicela ukuthi sibize abaphathi okuyibona ozohlala nabo phansi ukhulunywe nabo bachaze yonke because thina asivumelekile ukukhulumela ikhampani siyayisebenzela ikhampani asivumelekile ukuyikhulumela. So abaphathi ngicabanga ukuthi ibona Mana-ke no-HR onjani? so HR onjani? No-HR within the company noma no-HR agent ni Mina nobakho so HR within agent yizo lezi ikhalazo nje umthetho oyedwa laphana lo untombazane zichaza la uba ngiyifuna isitori esiyaqonda kahle nawo uzonoma yini ufuna eqondile la khulumani la lingasamuhle lamalungelo enamalungelo ethu khulumani la into eqondileyo nawo abantu bathi kuba u-HR agent ngifuna ukuthi nini nikhulume konke kade ngifuna ukusho kimi ningisukumisa ukuthi ngempela ngiyaxhashazwa ngeminyaka bayalimala abantu la yonke leso simo leso asikathele. So manje sikhathele indaba yoletha abakwazulayo yonke into sizoyibambela thina mathupha silungisiso manje sikhathele lutho ngoba balini ngazothi ngithule ngebalena ngiyaxhashazwa malimala masondele yebo mana now what you super security extra ngoba akekho umuntu ozolwa sokonza isizwe finish. Okay, okay, sabasebenzi esize ngakho namhlanje ukuthi nena indlela abasebenzi abadilizwe ngayo ayisijabulisa. Okay, ukudilizwa bathi bathi the time in basayinisa mina because angisayinanga that Saturday morning. The time in basayinisa it was a rush. Akekho umuntu wanikeza ithuba lokuthi nina alisayine lapha lokuthi alifunde iphepha then asayine. Incazelo monthly that was supposed to come from you ukuthi lela phepha mawulisayina to them. Yes. Okay, ngicela. Mana umlinda iphepha lelia kwamele lichaze ukuthi nena mawulisayina kuba kanje kanje. Mina-ke ngabuza nge-UIF kwathiwa i-UIF iphepha le-UIF ngizolithola mase selihambisana nalela phepha. Yes. Now baseshila izolo bahambile baye eThekwini somewhere angazi bathe bambiza bafike babuza kulona ukuthi mawusayinele namanye ama-HR zakwene babesebenza la ekhaya abangasekho bababuze if usayine i-separation agreement kuve uyakwazi ukucollect i-UIF and it says no ngeke ukwazi. Okay. Yes. So esinye isikhalazo ukuthi nena sinabasebenzi abalimali. Enye into according to ka-Labour fanele at the time indiliza nibuke ukuthi abantu bafika nini kuhambe ngaleyo nto leyo, which is sinabantu ba-2017 outside. Yes. Which is wrong ukuthi babe la abanye abanama-warning abanani but badiliziwe emsebenzini. So ezinye izinto lezi fanele niziveze lezo bafuna ukuvezela ukuthi mina ngifike kudala kanje nize nifike niconclude ngami sifike kanjani lapho. Okay. Olimele ongaholi yena kwenzeka kanjani ukuthi alimale kuba ukuthi akatholi imali because ka-Labour akaze athole imali. Baningi futhi akayedwa. Umlamuli walimali akatholanga lutho. Unomusa yanqamuka endleleni khona kuthola kwanqamuka endleleni. Baningi kwi-freedom staff. Right. So izona izinto abafuna ukuphenduleka ngazo njengoba bena namhlanje. Okay. Ngizokuphendula ke ngikwazi ukuphendula ngiba ngishilo nakungizwe ngathi ukhona okunye uzophendula abaphathi okunye lokho kusho ngakuphendula. NgoSaturday ngangikhona la. Bafike ba-address bonke abasebenzi behlangene uDepro noFreedom address wabani abaphathi bala ekhaya. Ngale wawungekho wayekhona kulowo mjaphela. Fika ba-address abasebenzi base lapho babadivata kwathiwa laba agent bazohamba noMondli mina. Bahamba nabo bafike bama lapha yana kwishetha. Babema lapha yana kwishetha baphinde futhi ba-addresswa again bachazelwa
le nto leyo thina abachazelwanga. So if kungekho enough sabatshela sathi uma kukhona ofuna ukuchazelwa ngaphezulu kwale ncazelo esiyivelile cela ukuthi axhumane nami i-office ihlezi ivulekile simchazele whatever afuna ukuchazelwa yona sizela ekutheni babefosiwe ukuthi basayine akekho umuntu aforced ukuthi akasayine ngangikhona lapha kukhona abaphathi balayikhaya akekho umuntu esamforced ukuthi akasayine kancane Simphiwe babize ngegama manje mnyango bathe woza Simphiwe uba khona Simphiwe la kunini angazi asinawo Simphiwe angazi mhlambe uSimphiwe wakamthengu usebenzela uDeba wayade fikile ngalosu wayekhona ngalolo suku yes bambiza ngegama basho bayitshela ukuthi wena bambiza ngegama bathe nena lo akeze la uyena owayethi nena sayina ungafundi so mangasho Hlasembe confirm leyo nto because ikhona into azane esho njalo ukuthi washo njalo they did not have the chance to read and understand so i-document akuduki nayo usebenzela ikhampani uyena lo wayerashta abasebenzi abangafundile ukuthi basayine faster. Okay, lokho ke angikwazi kodwa engikwazi ukuthi abasebenzi ba mina nje specifically for me ngabatshela ukuthi makhona into engingakwazi uku-understand sikhona sizonichazela le i-document ukuthi bangahambi nayo awukwazi ukuhamba ne-document ikhampani akasayini indawo eziwu-2 kufanele no uyayifunda ngithi irashi kwakwe yani yabona kamanje-ke leyo nto leyo even ngisho kuthiwa ufundile noma kuthiwa ufundile ma ufike esimeni sokuthiwa inkampani iyadiliza noma you need a second option ukuthi ukuthatha i-document ukuthi amaniyifunde maniyihepe bese niyabuya niza nayo senikhathalekile yabona siwaye kunabantu ekuthiwa ama-shop nenyunyana emsebenzini yabona lento khunelo lo udadewethu la and nabafuthi lapha mina ngiyibona ngempela nina nibe totally unfair to abantu bakini abamnyama beqhashazwa amandiya unfair to impilo zabo unfair ukuthi ofike emuva uyena ohamba kuqala makuthiwa inkampani iba nama-challenges yabona so manje ke namanje bese kuzoba khona umuntu osebenzela ikhampani lo othe speed up the process esanisa abantu manje emsebenzini uma ngabe watshelwa ngenhlonipho ezinye izinto awuzokwanaka kwesi sikhathi uma kuthiwa senyala that's why kuthiwa initial ngabe imoto ayidayisi ngosuku uma ngabe kwalama initial kuthiwa aqala phansi kuyofutwa yonke imiqingo yamaphepha manje nikhande nina imiqingo yobuqili engachaziwe that is unlawful. Lento engisho ngithi mina amaqingwane okunye la enekhalazo ngakho kufanele kuphendule obani abaphathi ngoba ekufanele ipilo mgogoye abaphathi ba obani abaphathi bakhona abaphathi sobathengi mobadinga ayi ibona abantu esibadingayo kuphela labo abanikazi bobisi ibona esibadingayo mana-ke le khampani njengoba yenza imisebenzi owenzayo nama-exercise yenza ikhiqiza nama-exercise iy'ngane zethu izobe bhala phezu kwamacala nje ngenhliziyo ezibuhlungu ngonyaka ozayo ikhiqiza ama-exercise le khampani iwuthola kulo msebenzi loyo i-associated delivela bangama-exercise yakubuza idilivele kuhulumeni ine-contact nohulumeni ngiyakubuza yini ngiyakubuza phela ngithi mina kuwe thina asiyikhulumeli ikhampani wena sebelinda abaphathi njengamanje abeze manje ukuze njengamanje mina ngifonele labanencontact nabo uminister wa-development of education ngifonele ukuthi uhead waka-labour ngoba sikhathele nale mgodo egcwele ugovernment egwazwelayo insuku ezintsha ngoba ngempela asikwazi ukufela zey'ngane zethu zihlupheke kanje ziyazama zama impilo emveni kwalokho esikhundleni sokwanda amathuba emisebenzi ayancipha ma incipha nje abasebenzi abo bayaqhashazwa ithakathi khona bathathelwa mahhala zithi uwe ayasebenza lo eThekwini udla imali nayifele sengabafonela abaphathi bafonele ngiyamdinga manje okay ngaloko lama-exercise akhonze zonyakaza umiso namatshaba la nizoke ningifunde ningibone ngingqondo ukuthi akudlalwa-ke manje lama-exercise uzodufa la ngoba yokunqanyula umthombo wale contract le asidlali manje noma ningaze niphoze nibe nani niyaqashazwa chaphazekile nani nodareni beyikhampani niyaqashazwa kanina urishi uhead
Sakubonga lapho. Cha ngiyaqala ukubona umsebenzi ohappy. Must ngicela ukubuza ukuthi the time lenze selection nayo consideration that isikhona abantu abadala manje akayichaza ngithi ngizombuza Uzuqasha. Uzuqasha. Ngiyakwazela futhi. wena musa Ngiyakwazela. Hayi ngeke ngikhathele manje. Ono vele yes AI. Phela wonke la contract asisane. Khuluma tata, ngito unikele ngeqiniso. I-agent ithini umthetho uthini akunamthetho. Phela abantu bexoshisa kwezinja nje. Belimale awubeka udaba lwakho uphethole walimala phambi kwabo lapho. Anangithi abaphathi nabo lapho. Alimala futhi ngale. Kunomshini ngayo. Kuloyo muntu njalo. Lapho ichithazo lomshini lapha. Kunamanje befaka leyo mali encane, imali engaphelele, imali amifanele yana, imali yabasebenzi because angiyilimazanga mina kuyo inhloso yami ukuthi le mali ngale. Kodwa leyo mali ngolo 1.8 nginengane ekhaya, nginomndeni futhi. Ngiyarenta. Kunengithenga ukudla. Kuyimanje ngempilo ngo-350 wemaye kuyingane. Leyo mali angazi ukuthi imali engayenzani. Imali ekade ngayibhalisa imali ebhayi kakhulu nginamandla angazi ukuthi wenzakalani ngayo. Akho mali mina ngiyithola anginalutho nje ngimina njengabanye. Nina nihleli ekhona madoda. Likuphi iqiniso lapho? Likuphi iqiniso lapho? Ekubeni awukanikwazi ukulwela abantu bakithi. La baphatha bambiwa yiphi impilo lemayini kusekuneyini la eFiniksi. Bambiwa baphi? Uthini lo? Libo abafana. Yeah. Yeah. Good. Sorry, are you the owner? No, I wish. Yeah. Was it? No, not as yet. Yeah. So, California. Commission is there. Sisemeeting ngizokutshela manje. Sisemeeting ngizokutshela manje phela. Kunesimo sesilungisayo. Kamu ufake ikhafe ipetala msana yamdlalwa amdlalwa contract we have to lay our life down to reparate and to change this country. Imgodoka tehlanganele ko G20 qabela manga qamba manga do bishana lihlombe qamba manga bese kwakhona ingaka ziyasafarisha awumnandi uvuka nqwaba na message abantu bakhala nami phewese. The little that I can contribute, I will, and I will fight for it. Inja, I need another contract. Uzolona soon a minute. You see,
Lufala, look on the one of Palufona. And tell them, Lewis, look at Bafati. You never could manipulate the system. Ngicela wayedwa namhlanje ukuthi isikhathi sikazi ngoba njengoba nisibizile nje sikhawukotha nje leminyaka isikhathi into esingenayo We're just waiting for some feedback. Are you the part of the employment team? No. Are you in charge of next section here? I'm not in charge of the people that got this. I'm just there To do? And witness on whom and whose behalf? On whose behalf? Yes. Arab company. Which part? Field. Are you part of that? I don't understand. We must clear your position. Here, not here to come and manipulate the system and try to lie to us, because then we can never entertain that anymore. We are here to make a proper ruling. The company must oblige with the rules and regulations of this country and the labor laws of this country. Not someone come and pay the bribe so that our people can continuously being suffered. And then they cannot tolerate it as a leader, then they cannot take that nonsense. I will fight for my brothers and sisters. I will fight for my brothers and sisters. Dr. Makulma on the phone too much. I'm sharing over that. A simple thing. About zero zola, as a result. Yini thola ka security qala kithi mina ngomhlaba security qala emva lokho ngoba bafana batholakala kuthiwa yini lokho mina ngifana abaphathi labo uyangibhala mina ngifana bona uyangibhala so ngeke izilunge manje abaphathi uyangibhala bafanele bazofuna kanjani baphi angithi size emathumba abaphathi bahlala ehead office angithi so balinde wena abaphathi bazofika ngekubalini ayikho lokho wena omunye abantu ogazulayo wena kodwa uzalishilo la minyango kwa wephathi zinqabeni ayizela ashi ibhizi mathumba ibhizi abo iko ibhizi na bala ukhona ngaphathi ngala abantu bangezela ngaphathi amnyanga yemsandi ubani umozi ngayemsandi mina umozi msizwe amazi ukhona ngaphathi asese manje ukhona mana ukusandile yimi ngaphansi abasho yimi uke ngaphansi ukilo sandile lo yes wala nyamazi bila mtu nyamazi ari poto batala kuni uyangena la sela umkhonyovu umkhonyovu khona kwendawo kaloku umkhonyovu yona into engafunakali nesho lenkohlakalo so
all of the music is much short. That's cool man and I'm on the allow us to know much. Let's before. Kuluma Palestinians, Kuluma. Okay. But book back. March. Good. I want to know. One on Kishela, Kuladi Badi, Poli. Kishela, Yamu, Shama. Kishela, Fruits of Amsterdam, Lima Play, this Yanisa, now, Lord is over this feet of body, exploitation. I cannot tolerate that. Never. How? But no one comes to me, I don't feel like this dog. I said, it's Steve. I'm not sharing. I said, show it to me in a lava. Fight you. I'm not watching how long. You don't think like that is the limit. I check on all the parliament. I'm going to do it. What part of the one I'm what? How long? I'm trying. Now put Masara. We cannot sit down here and fold our hands and assume the company then is better for we Moses much any time frame about part. And a basuwa, the head officer, never said is my friend. Ubi? I won't for the letter. Where is Ashley? Mana show yesterday not really because we know List did not come up with Udu. We know in List Kamwanga Parat, no Sandy. Some Amanya ladies, Abayas, Bayas, Butiashi, Bangash Butoba, Babacha, Butenena, Ilisia, Yashin Garanjan. Abaza, about pressure of Fana Kamabanyaban. Siazi utilisa ikhanda ibona ukuthi lena thina sisebenzisana nani mas management yala ngaphakathi wena i-HR wesifanele ngabe izinto ezimbi kumele zenzeke kuthina iyona esivimbela kulezo zinto but then kunhlulile lokho sifuna u-Ashley-ke namhlanje u-Ashley no-Adrian bakuthi basekhona but why? 5 minutes away, I showed you everything in the forum. So, German nobody say that. Yes, even you. Not even who do wasn't for no longer. If when we are to let us see an Atlanta and no ash mark of some funa no wait on my time. Must tell you ash. When German do ash, no ash. Yeah. Laba abanolwazi ukuthi esizomababuza badala like hayi nabavumela ukuthi badiliza abantu abadala bayeke ingane ezintsha uthe ungizwe angibona abaphathi sifuna bonke abaphathi ukuvula yonke inhlalo ephela awuzwa ngalokho wena ukuthi diliza namhlanje no bafethu ama meetings ubaba wona usuku uhleli la laba bantu labaya u-HR wona lengufonela lo manje no HR usifiso ongaphansi kwa-HR
kodwa uyazi njengezinto ebekhulunywa ngithi manje uyishara ngemali Mana ndo wapola Mano, hoje a outro hoje a gente não é voice. Hoje a gente. Ama tepisa loke nyingile. Oh no muni pato muni pila spoon. Ai. fonelo esh no ebhende la ibona ukuza ngene uesh lulavina bonga ungasho ukuthi uthampini Ba people, yini bebhutshwe. Kodwa manje bahlala inkampani vele yangivela la eGasekhonobia bala ekhonobia kuphi bekhonophi? Kula ngasemafamily asekhonobia ijwayelani yasuka kwangenalo nalapho Balapho njengamanje. abanye babo Obayazi sabe siyakhona. Abasiyakhona. Siyakhona phela manje. Avela siyakhona ngoba laba baqhaphaza la. bazobe befana Sabe siyakhona. Sabe lapha khona. mina la ekhaya kukhona ingane efike nawo uDupro lo mina from uwekhosi la abakazi ukuthi sikhilizwe kanjani sibadala kukhona abantu abasha abachazele leyo Kujimiza ama security uko toilet na haikasha swali. Imoto wayishuthe. nazi la mfana Chef. Kale ndikasa makula maze khapha sakula makula. hayi
angazi niselusengana ngifana ngashaqela angisenze umntwana esidubula angisenze uqhumuka isaka khona lapho yeyisa